Donkey Talk to 3. Usiso nozindola. Themba uthi monina senkulweni zokuxhumana iyabhaza indaba ethinta ke uMiss Levels uzomkhumbula ke konje uthe ingane thiwa ingane nobaba wayo anginayo ubaba wengane mina ingane nobaba wayo khona ingoma esho njalo ethi anginayo ubaba wengane mina ingane nobaba kodwa ke namhlanje ukhona la umama wengane sokhuluma indaba ethinta umama wengane kuzothi futhi uma sesiqedile noma wengane sizwe nawe ubaba wengane ukuthi uthini mlaleli kushubile namhlanje la e-studio uzokhumbula ke ukuthi uMiss Levels uye wakhipha ingoma yakhe emnandi kakhulu ethi yangeni nune ngafi uma wengane into yalaxa semini Ashi awusho ke yangeni nune ngafi uma wengane into yalaxa imithi into edlishwami ishebe neriboost uma ka enza into etrend ingadumanga hey wo thina unengafi indunengafi wo thina unengafi langeni ibhubesi inuni isilwane ngadlangadla wozala ngikudodise ngingamadoda ayishumi ngingedwa wazini ngelove back ilove back ayifunwa ngundodana ohamba eqhabo zamaqanda emizi yamanye amadoda ay mlaleli uMiss Level ukhiphe ingoma la sithi isihloko sayo Diye baba womntwana ngoba ke edlulisa ke naye isikhalazo sakhe ke kubaba womntwana naye chaza ke ngokwakhe kodwa indaba inokungondli phakathi kubaba womntwana wakhe odumeke ngonto encane uSenzo Zondi ngifuna ukwazi siqale la iqaleni mlaleli ukuthi wahlangana kanjani no baba wengane size sifike la sesikhona manje kulomsindo sasikhona isukapi lento yenu all right before just qale it's not about him ingoma ayihlangene naye kodwa yambala ngoba abantu bayasazi story kaningi ngiya ku social media ukuthi ayibo guys ngine situation enje yawuchaza yes ngadlula ke kuyona I closed that page now release ingoma abantu angishongo lutho ingoma iclean isikhulumela nje noma ka Enzo ukuthi siphendula kanjani mangabe baba ka Enzo yabona bese attacker ngabhala ingoma imedia nabantu bagijima bayohlasela uLokhuzana lo baba ngoba bayasazi story ukuthi ngino baba wengane ngake ngasho before ukuthi phela wena unengane eyi1 phela unengane eyi1 that's why ke bem attackile cha ibingahlangene naye inkosi yami we malo okay uzosho naye ukuthi ngoba naye uyikhiphile ethi diye ma umntana ngithi bo so nawe uzochaza nawe uthi bengasho kuwe bakuthi naye banike oma umntwana okay asiqalele la Miss Levels liqhamuka kanjani igama lika Miss Level bengade ngenza iproduction in The Lion King lapha okay so ngumuntu ohleze ne-energy so mekudlalo mhlawumbe abanye kuyenzeka ngoba umdlalo uqala Monday to Sunday so mina I'm always ngihlezi ngine-energy because isidalwa sami nje ngiba ne-energy so kwathi ngelilanga abantu bekhathi guys ngeke we need to kuyi-last show ngeke we need to take a break I'm like hey guys ngeke siyasebenza kuyasetshela kwathiwa we uhlezi une-level ayi awukahle usiyeke level wena ubuso wena uhlezi une-level ngalithatha la igama lokuthi ngu-level so backstage theater ngangibizwa ngokuthi ngu-level ngoba igama lakho la ngempela nesibongo nokuthi usuka kuphi okay nguNombuso ngwakagcabashe ngisuka kwamaphumulo emnyameni emaphumulo emnyameni okay bengisabuza lothu ubudlelwano bakho busukaphi uNkulunkulu uzanibusise nje ngesiphe esihle kangaka eseninqakisana ngaso bebusukaphi lobo budlelwano uthi ngisakhumbula awusakhumbuli kuyenzeka ngiyakhumbula ngiyazi okay sibona einkundleni zokuxhumana ke indaba inengoma ngibonile ukuthi uSenzo uze waphendula naye wangena wenza live nawe wawu live ngapha nichaza kwenze njani isukaphi beef all right mina ngitshelwa abantu ukuthi hayibo Miss Level nanku live ngala mina awuthi ngize nami ngizobona kwenzakalani ngangazitshela ukuthi ulive ongami mina ngizitshele ukuthi ulive ongama fans ukuthi bengithi uzokhuza ukuthi musani ukushaya mina this is an artist ukhipha ingoma yakhe so musani ukungihlasela wangizule ukuthi uyahlaselwa unela post into abantu bahlasela mina ngithi uzokhuza leyo nto leyo bese kuthiwa zingawe la kuthiwa ngithatha amateko ngazi hey uyabona kuningi ukukhuna amathe kuphakathi kunani ngase ngiyangena nami ngathi no hayi emfowethu bayazi ku social media from pregnancy this guy left it's okay ku right ukushiwa he left and then I went through depression yami it's fine it's normal ngibuyele ngaphatheka
kabuhlungwana kushiwa nomntwana eswini yabo kulungile akuyona inkinga leyo uyadlula but leyo ukuthi usuyazi ukuthi umuntu usekunento ekhona siza phela nawe hayi bandla ke angitholanga angilitholanga usizo olwanele so mina ngoba ngine drama ke sidalwa ngagijima kangayobhala ku social media ngoba naye ngoba umuntu esizovela ajijela amatshe kuwena yabo ukuthi kulesimo obhekene naso ukuthi ukhulisa umntwana uwedwa noma ngalelo langa usuthi hawu mfethu awujikjela usuyamfuna hawu uba wengane egcineni you need to listen ungatholi lutho hey bekunzima ukuthola kanzima awukutholi nje yabe ngakuthola ngeke ngimqambe lama futhi ngeke ngize ngivele ngimsukela umuntu enza kahle ngisabenzi kahle hayi noma ngathiwa bathe ngiyahlanya abantu kodwa hayi angilona lelo hlanje singavele atheke umuntu cha lona usizo bandla no angilitholanga ngisayithwele angilitholanga futhi alibanga liningi noma umntwana esekhona yabo mekuthande yena kumuntu abantu besilisa banjalo bayazi abantu besifazane umsanje zenzo lokhu uzani abantu abaright abantu besilisa nje banjalo methandile ngalela futhi mase kushiye nomntwana ke vele uyi reject hayi ngikhona mina ngene ngakho uyakuthola nomncamnaze ngithole ku right kuba i reject siyakwamukela kodwa ke nawe phela yenza ngendlela akudingi ukuthi uzobe umngani noma wengane ukuthi wenze izidingo zengane cha usuke ungondla uma wengane usuke wondla ingane nakhona mabethi siyabalandela not because siyabalandela usuke ufonela ukuyibona ingane mesigula uthola ukuthi ngempela mfethu awunamali then umfonela umuntu kanti ngaleso sikhathi uyihlalele nomuntu wakhe usuyaphazamisa usetshela lenye intombazana ukuthi hayi uyangilandela no it's a situation yengane bafowethu okay dadewethu acela ungidedele ngidayise ngiyabuya la kule ngoma ngifuna uyichaze le ndaba Down to 12 to 3. Down to 12 to 3. No Kingsfiso, no Zimdola. Isigema zikababa noma wengane sizazi kakhulu ke lapha na ke ohlelweni iwoza nabangani bakho namhlanje ke zilabo khoma ku Down to 12 to 3 phakathi ke kuka Miss Levels umculi kanjalo ke noSenzo Zondo waziwa ngontencane umculi ma wengane baba wengane kuqala yena ke ubaba wengane wakhipha nansi ingoma uzula Bethelo kodwa ngamala bheki omakusanga sebedlula Miss Levels kungenzeka ukuthi lamazwi ebengabheke kuwe abheke kunoma imuphi umama womntwana ngicela uphendule njengomama womntwana ngale ngoma angicela uphendule ngifuna uphendule ukuthi ngiyazi ukuthi engomeni yakho zonke lento ayichazayo uziphendulile kodwa ngifuna uphendule wena njengoma wengane njengami njengoba nami uma wengane ukuthi awakhamazwi athini makuthiwa diye mama womntana mina nje ngathi ake kumuntu olandelwayo bakithi usukulandelelwa ingane angeke ulandele umuntu owakushiya esimene sibucayi kanjela lithi iBhayibheli usukuphakathi kokufa nokuphila umuntu okushiya kuleso simo ungamlandelela ukuthi kube njani to umama nobaba basuke benebond le enatural nginikeza ispace phela nawe usukungihahameza ukubukanisa namanye amantombazane ngisafuna ukuphuma vele kwena ngisafuna indlela yokuthi ngiphume kwena ngokwe relationship ngokuthandana awuthi ukade uthanda into manje usuyigaqaza manje uyabo nginika ispace ungangishayi ngamagama sewuyangilandela nginikeza isikhathi ukuthi nami ngihile enough ngoba mina ngize ngayitholela ihealing ngeyami indlela yabo and then so ngisho njalo akekho umuntu wesilisa ofunwayo mase nihlukene but ake nizama indlela yokuthi nihlangane ngomntwana mo ufuna imali it's not ukuthi ufunela wena mina ngiyena umuntu owuglam uyangibona namanje natural angiyena umuntu mhlawumbe ofuna inzipho inwele nani cha mina into yengane nje uma asuye kuma social media ubona umntanami uyabo umntwana uyena oqala empilweni yami so mo ufonela umuntu wesilisa uthi awungisize lapha yana sekuyitshe ke manje kungene namantombazane yafuna ke le amantombazane ke step mother we malo angiyingeni weJesu yabona nje intombazane engashadiwe we simzim angiyingeni ngempela so umuntu wesisama umtshela ukuthi mfethu ngcono ingane ungaloku uyiveza kubantu ngoba nakumina esidini lama ngiveza umntwana wonke umuntu yabo so angihambi ngimgaqaza manje kuleli linye side kwenzeka kanjalo futhi right ngoba vele phela umuntu unegama uyabo so kwenziwa noma yini hayi mina ngivumele lokho uke wayicela ilove back angaze mntakama angaze awukazi uthi nje ngiyacela ngicela ngobani kodwa kubukeke ngathi ke kusho ukuthi indlela olwa ngayo ngoba kuthiwa musu kulwa ngengane
angikhumbuli futhi ngilwa ngayo mina ngiprotect ingane yami leyivikela esimweni ngisibonile sakhe uthi ngilwa ngengane umuntu odumile namantombazane mina ngiprotecta ichwane labo isihlangu sami ngifika ngaso ngihlaselwa nguwe sohamba nezintombi hayi waba hayi sifisa ukhona umbuzo fisa ukubuza ngima wengane ngapha ngisafuna ukukhuluma noSenzo la hayi no lutho hayi ngoba ukuthi usukukhava wonke uhappy ngoba wengane yethu yeah no hayi uphendula okay mawuthanda vula umsakazo wakho sawubona siyakwamukela ka siyithimba le Danki 1223 sikhuluma nje indaba ke sematheni kulezi insuku einkundleni zokuxhumana iyayingoma ezimbili eziphumile ethi diye mama womntanami nethi diye baba womntwana kusho ukuthi kuyaphendulwana ke lana angazi kodwa uMiss Level uchazela usicha ingoma yena ebeyibhalela nje naye phela ngoba uwumculi naye unetalent bengaqondisele kubaba wengane uma kuzwela imkhize ejazini iyazwela kanti ke nobaba womntwana naye ukhona sizokhuluma naye nje khona manje nje uma ngibuya ngala beka indlebe siza ukuthi ke uyiphendulela uthini ubaba womntwana Danki 1223 Danki 1223 no Kings Fiso no Zimdola Khosi FM lihamba phambili siyabheka ke sifuna ukukhuluma ke nobaba wengane ke manje ke ukhona kubaba wengane futhi unephimbo lemnandi kabi ubaba wengane sawubona baba wengane Senzo Good morning lapho niyaphila Siyaphila unjani Hayi ngiyaphila nami ngiyabonga Wena ubaba wengane Yeah ubaba wengane kasizolapha ngithi ubaba wengane kasisi lesinaye la ngifuna uvume phela kathi khona sogijima thina siyofuna iDNA bakuthi kanti wena utasho hayi impela ngiyavuma Okay siyakubingelela Senzo siyakwamukela emsakazweni ukhona FM namhlanje siyidanki 1223 siye sabona umsindwana obukhona einkundleni zokuxhumana othinta ingoma oyikhiphile wena wasuma wengane yakho naye uyaphendula mhlawumbe sisafuna ukuthi usixoxele ngale ngoma yakho okay ngicela ngicela futhi kunina zithola bese ngibingelela nakubalaleli emakhaya ngiphinde ngibingelela nakuwe macabashe bese ngimbongela ngokuthi after mhlawumbe iminyaka eminingi ecula useze wagcina wayithola inhlanhla ukuthi angene okhosini okwesitho sakhe ngayidinisa iminyaka nobe kuyiphupho lakhe elikhulu kakhulu ebese nawe naleso sifiso yebo okay ebese ke mhlawumbe ngizala lento yengoma ngathi kunento futhi kakhulukazi ngamabila njengomuntu okumasikali uyayazi into ekhona kulezi insuku ukuthi izinto zabantu besifazana sishile kubantu besifazana kube yibona abayiculayo thina sicule lezi abantu besilisa uyabona ngeke ngakuzwa lokho impela so ke ingakho nami ngiye ngathi uma ngenza ingoma ekhulumela abantu besilisa because kuthiwa okukhulumela abantu besifazane asikushiyele kubaculi besifazane bakhona bazoqhubekela phambili okay lokho kusho ukuthini lokho kusho ukuthi ngibuka inkinga abafowethu ababhekene nazo abaningi angikwazi ukucula ngami ialbum yonke uyabona uma ngisuke ngenza ialbum ingakho ngingakhiphi ngamasingle ngikhiphi ialbum because ngisuke ngifuna ukuhlanganisa inkinga ezahlukene ze-South Africa mhlawumbe nangaphandle kwe-South Africa ukuthi akaze ngifike khona ebese ngithatha leyo nkinga naleyo nkinga engibona ukuthi ngingakwazi ukubhala ngayo ngaleso sikhathi ngiyenza ingoma so ke kanjalo nale ngoma ethi diyo ma umntanami akukho kuhlukile ngayo iyingoma nje ebuke izinto eziningi zabafowethu ngakho kunengoma ethi lapha limela amadoda kanjalo ngenze ingoma eziningi kulokho ezi-based kwinkinga zabantu besilisa kakhulu kunenkinga zabantu besifazane okay ake sikhulume ingoma nje leyo ibhalile ya DM mama umntanami ibingaqondile kumagcabashe no ibingeke iziqonde kuye ngoba mina nginoma bengane ongekho yedwa abangekho babili uyabo so ingakho futhi mhlawumbe ngikunderstandile nokuthi ingoma yakhe ibingabhekile kimi ngezathu zokuthi nayo uyiciko ngendlela yakhe nami ngiciko ngendlela yami so ukube kuthiwa mhlawumbe bengisho kuyena bengizolifaka igama lakhe ngoba phela njengoba nginabanye omabengane uma ukuthi ingoma bengibhekise kumabengane nabanye bazobathinta uyabona mana wethe encane awungixoxele okay bangakho mabengane abanye bangakhe
hayi lokho asingicela sikushile cha bengifuna ukwazi ukuthi ngikhona umbuzo la ngiyakhona yabona uma unganqeni ukusho ukuthi bangaki labo mabeyingane no ngicela ukuthi kushiyele ngoba kuyimpilo yami yaseceleni leyo futhi mhlambe nabo abathanda ukudalulwa yabo okay no kulungile ngifuna ukwazi ukuthi laba abanyoma beyingane bayimukele kanjani lengoma ngenhlanhla enkulu kakhulu mhlawumbe abanyoma bengane i-relationship sinama relationship right nabo ngoba ukusisa understandana ukuthi uma umhlabeni esiphila kuwo kukhona isikhathi esiright khona isikhathi eswrong umhlabeni esiphila kuwo khona isikhathi sokujabula khona isikhathi esingasona sokujabula umhlabeni esiphila kuwo abantu bayathandana abantu bayahlukana so I think mhlawumbe inhlanhla enkulu kakhulu enginayo leyo ukuthi oma bengane enginabo siya understandana makufike la kuphele khona uthando ngabe liphele ngakuyena umuntu noma ngabe liphele ngakimi siyayisiqede kahle ukuze sizokwazi ukufocus ekutheni ingane ikhonseke ngendlela ekuyiyona okay so abazange babe nankinga la okay uma ucabanga umagcabashe yena ube nenkinga noma nawe understandile ukuthi naye akanankinga angazi ngokukamagcabashe ngoba angikhulumi yena naye ngokuthi ke ngembandela enkantolo asikhulumi so angeke ngazi bangona laba abanye ngoba siyakhuluma nabo bengeke ngabona mhlawumbe bepost umsebenzi ukusupport engiwenzile nokuncoma lapha abancoma khona masuke sikhulumela ngamafoni so okamagcabashe angeke ngize naye ngoba asikhulumi naye okay khona into ebalulwe umagcabashe la kade sikhuluma naye ebalike kakhulu yokuthi walahlwa yena esakhulele wangathola ukwesekwa mhlawumbe ayidinga njengoba bomntwana wakhuluma nendaba yokuthi hey imali yesondlo uyithola impela kanzima kuliwe mhlambe nakho nawe usukhuluma nenkantolo ngenkantolo kusho ukuthi mhlambe kungenze ukuthi iyayifakaza leyo nto ufuna ukuzwa iside lakho la edabeni olithinta ukondla njengoba buwengane ukuthi luhamba lifike phi nokuthi zikhona ingxabaneni ke nabanazo ke ezibanga yona indaba yokondla ngoba indaba ehamba phambili nawe ngibonile ku live wakho ukuthi ubuchaza ukuthi abantu sebeze bethi abalaleli ingoma yomuntu ongondli kanti mhlambe akunjalo ngifuna uyibekeke le ngoba ibalekile leyo kondla ku live wami ngachaza ukuthi mina angifundile naye ngithiwa ngaleyo nto ukuthi angifundile mina ngadecide ukuyeka esikoleni ngoba ngangilanywa izingane zamadongazana ngangayeka isikole ngoba ngifuna ukuyosebenzela zona so angikwazi ukuthi sengisebenza manje ebese nginganakekela izingane zami because into yomculo kokuqala i-short term awuyazi ukuthi ikhula nini awuyazi ukuthi iphela nini so kubalekile ukuthi ngalesikhathi esuke isasebenza ngaso nakekela labo balethe emhlabeni ukuze mhlawumbe noma ngelilanga iphela beyokwazi ukuthi okay ubaba ngesikhathi esenawo amandla sa-afford ubekwazi ukuthi asinakekele yabo I think naye ushilo ngoba ngibe nenhlanhla ukuthi ngilalelile before mhlawumbe kuze ngingene la ushilo ukuthi usiza belithola from mina belungekho enough I think iphutha laba lapha ekuthenini uma ngabe usizo lungekho enough uyena noma elibona lengekho enough abese ngangitsheli mina ukuthi alukho enough because mina ngiyaqala ukuzwa namuhla ukuthi usizo ebengimnika lona belungekho enough uyabo because ngicabanga ukuthi kwi statement sakhe siyasho ukuthi ukhona bekuthola but should bekungekho enough ngokwakhe uyabona into enjalo abese eziphutha lokuthi mina njengomuntu obaba wengane angangitshela ukuthi okay no mhlawumbe if ufaka u200 incane mhlawumbe ngicela kwenza kube 500 yebo into enjalo yeah Hey okay mfowethu ngifuna ukuthi ngikuzwise lengoma ngiyazi ukuthi uyizwile kodwa ngicela uqala ungivumele nje ngidayise ungiphi iminute nje lokuthi ngidayise mangibuya ngifuna ukukuzwisa lengoma eyakheke manje bese wena uyangiphawulela kuyona eyintweni oyizwile kuyona ukuthi wena njengoba buwengane uthini ngale ngoma kaMawengane nawe ngifuna uyithatha ngathi ayibhekisiwe kuwena kodwa njengoba ushilo wena uyivumele wena ukuthi hayi wazile ukuthi ngeciko uyabhala naye akwazi uyithathe personal bengithi usho njalo mangakufaka amazwi impela yebo ngisho njalo yeah
nawe ke ushilo ukuthi unazo ingane unaba nabanye omama njengoba ithi naye baba womntwana njengoba baba womntwana nawe ngifuna ukuthi uphawule ngalamazwi akule ngoma Down to 12 Catherine. Donkey 12 to 3 no Kings Fiso no Zimdola. Okay sikhuluma ke noma wengane nobaba wengane bengithembisile ke lamancinzi ukuthi ngizokulalelisa la le nune engafi la ubese uyachaza njengoba wengane wena la ukuthi uthini yabo okay thank you yangeni nunengafi uma wengane into eyalaqizwe imishi into edlishwamishe benereposi uma ka enza into etrending adubanga Nondaba baba womntwana awuphendule ya ngiyayiziculu futhi sengengalizwa ngidayo la video kelidlalo kwezowaza ngipost mhlawumbe engingakusho entoni yeculo mina mangihlangana noMacabashe wayene hit song eyayithi vele ngiyamthanda uyabo yeah but wayesingile yena uyabo okay okuthi kusho nangaleso sikhathi imessage yayimfikela wayithatha waya naye studio wafike wayisebenzisa ukuthi aculele South Africa because akaculeli mina ngedwa noma umuntu asuke naye ngaleso sikhathi uyabo okay namanje I think company kuqondane nokuthi mina ngikhiphele iculo kanti naye uzokhipha le iculo noma uzofikela le message ukuthi no man I think iSouth Africa mhlawumbe njengamanje abantu besifazane noma ingadlangadlo kanye amabhubesi adinga le iculo leli kanje so ingakho ngingazange ngilithathe njengeculo elibheke kimi ngoba ngazi ukuthi uma sihlangana wayeneculo ethi vele ngiyamthanda but esing uyabo okay so yeah uma ngabe ngingathi leli culo belibheke kimi ngabe wrong ngoba i-message engikwazi umkhethela ukuthi akacule iphi message angaculi iphi yona i-message uyabo 2 izinto I think ayibala lapha ya eculweni u90% wazo mhlawumbe okanye nje zonke azihambelani nami so angikwazi ukuzihlanganisa neculo elishinto engineyona mina Asibonga kakhulu umancinza konje yakhe ingoma itholakala phi ngiyabonga kakhulu eyami ingoma ngitholakala kuSitolo la online album ke kumina akusiyona album okay ingoma yodwa le ngoma sisho ukuthi umlaleli uzofuna ukuyizwa le ngoma ngoba simzwise kancane lana ingakho yeah ayikhona kuyo yonke indawo and enye into mhlawumbe engifisa futhi abantu baphinde bayibuke ukuthi kuyo yonke into ngikuyena futhi uMacabashe ngiphinde ngidlulisa ukupholisa nangu uyachaza ukuthi udinga isikhathi sokuhila uyabo yeah okuthi kushuthi ileso sikhathi engingamnikeza ngasona mina uyabo ngifisa ukuxolisa kuyena because ngangingazi ukuthi udinga isikhathi esingakanani sokuyila okungenzeka kube zonke lezi zinto zenzeka because akahilile not ukuthi kukhona izinto engingazenzi kahle uyabo ebese ngiphinda ngimfisela inhlanhla ke futhi ngicanga ukuthi nine song of the year hlukanisa unyaka sengathi iculo lakhe leli ngoba libuye ngathi abantu bayalithanda engathi lingangena ingoma ezohlukanisa unyaka luhlukanise futhi unyaka ngoba ngathi ungajabulisa abantu abaningi ngoba lizinto eziningi ezihlukene ubucimbi yamthola phakathi umfilsen Magubane uyamthola phakathi necomedy even abantu becomedy bangajabula ngaleli culo izayoni zingajabula thina so yeah encane sesivalelisa sisacela wondle okay ngicela ngiqhubeke uyabona wondle noma bathi ungaqhubeki noma unjani siyacela wondle futhi bonke oma bengani yondla nje mfethu lokho esikucelayo okay mana mabiyela namcela ukubuza kuwe ne uyaphi manje ngenzela ukuthi ukuhamba phela ngenzela ukuhamba ukuze singabi nayo inkinga efanayo ngicela ukubuzela kuMacabashe before uvalelise kuyena ukuthi ukuze singabi nayo inkinga efanayo imali kumele ngiyifake every month ezoba enough because lebe ngiyifaka uthe ayikho enough okay ngizokubuzela bye bye ngiyabonga kakhulu senzo zonke Miss Levels
Yazi into engithanda ngomuntu wesilisa oyi celebrity kanje mevela phakathi kwabantu bayathanda ukuvela ezifumuhle iyeyisa le yansizwa hayibo number 1 no uyamuzwa la manje indlela akhuluma ngayo ukuthi kahle kahle mina ngisidela uyamuntu usebenzisa amagama sarcastic ukuveza i-character yakhe ukuthi kahle kahle umuntu ophilayo yes konke akukhulumayo usenzela abantu bhekana naye siqo umzalela ingane omitha uzomazi ukuthi ubani yes so nje kokuningi akushilo cha ubengondli uyalazi iqiniso uyasazi thina abantu besifazana into siyibeka njengoba injalo gaga akakwazi ukondla lo mfana thu oma beingane labathi bayam understand abayalalela uyaba understandisa umfana ubusy njengabafana bonke esifazaneni kodwa mina awukwazi ukuphila impilo yoku understandiswa ukuthi angondli ngoba ngisayokhipha ubani njengoba nimbone levele namagwebu lapha namaflower khona ingane engadlili ulele emagwebini namaflower yes so umuntu oyi celebrity mina angincengile ukuba yi celebrity njengamanje uyayibona leyo so uyamuzwa nendlela sarcastic indlela the real person awuyena ukuthi kahle kahle behind yes there is a man behind I character leyo mculo njengoba nonombuso ukhona uMiss Level bese kuba khona unombuso so lathi nasikhuluma nontencane usenzo uselekhaya ubuza ukuthi uwondla ngamalini akakaze ondle nale abeyikhipha bekhipha sekuliwe sekufike la ngithi khona ngizwe ngiyovula iprotection order ngithi ndoda ngingamadoda ayishumi ngingedwa you are not needed awusadingeki ngizoyibambela but noma iculo belingasho kuwena but njengamanje ke njengoba sengisithi ake ngiqondise ngakuwena ke manje ngamabombu nje ngamabombu hayi ngoba beliya kuyena cha awusadingeki asidingi ngisho uzuka sesi right ngoba abafana enkantolo yazi bengithi enkantolo mina niyele yona indaba no bengimkhosha ngayo mina ubaba engala ngimdingi ngayocela ukumsusa nje ususwa kanjani enkantolo ubaba ngathi no angidinge baba ngoba sonje uthi ufuna imali nje ufuna imali lutho sithando sami ngiyasebenza ngizosebenza kuzokwenzeka khothelala kuphi ingoma girl okay isiphumile guys in all digital platforms yonke indawo le ethola umculo esikhona ingenile ngadla akusekho ukuhlehla abafethu downloadani kusebenze and ngicela ukuthi nje gcine ngale generation yethu ukuthi abafana basidlale asuka umfana yozalisa ngala ahlekise ngawe kwenye intombazana ahambe ozalisa uyabona nje agcine ngathi kuthi laba beze emva kwethu ngine ngale ntombazane bakwazi ukuthi bakwazi ukuphila kungabe abantu besilisa ke nimini kancane zalisa ube responsible for umntwana not uma wengane ngiyema lapho ithandwa zami Donkey 12 to 3 Kings Fiso noZimdola Kings Fiso noZimdola Ukhozi FM luhamba phambili